Emakhosini sinesikolo sikamoya. Before ngikhuluma ngesikolo sikamoya ukuthi sifuna umuntu onjani. Kahle hle sifuna wonke umuntu. Osekalahlekile, osekakhathele imithi, osekakhathele iwasho ezingamsebenzele, osekakhathele ngoba unezikhali, uneziphika, una yonke into kodwa kusamile. Abanye banemvunulo. Banamashoba. Ibona abantu abadingakalayo ukuthi hayi ngizamile. Kodwa akufanele ungifonele uthi khokho dala ngihamba, uyangilimaza. Dala uhamba, I wasn't there. Bengingekho ngisayiphinde. Makube ubuya kimi mawuza kimi ngiyanicela. Iba ngathi uyaqala sha. Ngoba umlomo wakho unokukudalela izinto engafanelanga zikenzakalele. Cause nami ngikubheka ngelinye ilihlo ukuthi uma uthi dala uhamba ngizibuza into eyi1 ukuthi bahluleke kanjani kuwe. Then it has to do ne-attitude yakho towards izinto ozenzayo zikamoya. It has to do, angisablame ngikuhlezi ngokenzela example ukuthi uthole umuntu dala hamba it's because of unenhliziyo embi. Ufuna izinto ngendlela yakho so ujwayele inyanga nabaprofite too much ukuthi ungasijwayela sonke. That is wrong. Indawo nendawo iyahlonishwa, ulalela umthetho wayo. Ngisho nanoma ngabe ngiyakubhedela for the mere fact ukuthi you chosen me ukuthi ubuyaphi wazi kanjani uzocala a new start nami. Ukuthi unamashola shoba iphika sizozibekela le ngokuzale kabusha. Ingakho ngizokuzala kabusha ngibona ukuthi umoshephi. So isikolo sikamoya before ngikhuluma ngaso kune mvuselelo yange6 eGoli eSoweto Diepkloof. I very important. I very important for you wena. Mhlambe uloku uya esontweni kuthulekile. Mhlawumbe isithunywa sakho unaso kodwa usifili nikhathele. Abantu bakhathele ukuye enkonzweni zabo. Abantu bakhathele ukuya enkonzweni zabo. Ngaloko baphelelwa amandla njoba ngisho ukuthi bahambile inkonzo inamapolitiki woza we meet once in a month kule imvuselelo. Kule mvuselelo esiphuma kuyo besiphakamisa amathuna okhokho alahleka. Abantu babuyile ngeimpendulo ngobufakazi utha senzelwe ngomusa. Manje siyovusa ithunywa kunina. Nesonto ukuthi ithunywa zenu sezilele sezimoshekile nilahlekelwa amaphupho. So siyovusela sivuse ithunywa zenu. Ngoba zilalisiwe nizifake endaweni ezirong. Isikolo sikamoya is for everyone. Now ngikhuluma ngento ezithu. Isikolo sikamoya esabantu abalahlekile ngokukamoya. Leso ungena insebenzo wayilufunda. Insebenzo zani zokuzilela ini umsamo ukuthi uyolungisa amacala okhokho. We've got abantu namhlanje abakhala ngokuthi akusena muntu ekhaya. Abadala noma ngithi abasekho abantu abadala. Sisele siyingane, omunye usonta le, omunye usonta le, omunye ubelivela etshwaleni, omunye ubelive. So asikhona ukuhlangana. So isikolo sikamoya sakhona ukuthi uhlanganiselwe umsamo. Sibiza babo mama bakubo baba bakubo gogo mawumlanjwane ukwazi ukuhlanganisela umsamo. Kukhona lenkulumo engithi umsamo wesithunywa imvelo. Kukhona izinto esizenza kwimvelo. Sakise entabeni kuyobiza bakini. Sakise emanzini ukuyogeza abacala, ukuyogeza idlozi. So kuyenzeka ukuthi nabantwana bomuntu kodwa mawuthi uyobheka kulo umsamo wakho awumanga kahle kodwa mawubheka kulo because of abantu bafuna uncedo sibancede ngalondlela. So abantu abangenayo ngoba kubi manje abangenayo a specific place yokuphahla wazi uzofunda wayiluse insebenzweni
ulungisele abantu abadala. Angithi uzizame zonke. Then now yange-6 imvuselelo simita once in a month. Akusiyona khona abafundisi bazawushumayela kungenwe insebenzweni. Yes, woza at least uzothatha amandla uthi uma uyobheka esontweni lenu lelo olambayo belikuyenza nari uzojabula this time, ngoba kukhona la uthatha amandla. Babheke abaprofite abaseyinkonzweni, babhekisise. Mawungathi uyabuza ngabo laba abaniprofitayo abakhuliselwanga umoya la kule nkonzo la baniprofita khona, bahambile bayothatha amandla somewhere babuya sebazoniprofita. So same applies now. Hamba uyothatha amandla somewhere la uzokhona ukuthi kubhekane nesithunywa sakho, not lento ukuthi this week utshelwe ngesiprofita ukuthi kwamele uphakamisa indwangu emhlophe noma kwamele uphakamisa isithunywa. Next week mawuzwa or during the week Wednesday kungena isifo, sebakhohliwe ile ndwangu bekufanele bakuphakamisela yona, le jazi kufanele bakuphakamise. Angithi niyazi ukuthi ngikhuluma iqiniso. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.